uNkulunkulu akulonde kubusise kama kupastor uningi akuvama umusa uvama izibusiso. Inamba uyisendisa uma umlandeli so ngona ekuseni ka 5 ntambama kuphela awungu-WhatsApp awungithumelela ama-SMS uzofona kusonga ngoMsombuluko ugcine ngoLwesihlanu ngoba ngoMgqibelo ngiba busy kakhulu ngesonto ngisesontweni sibheke uthobekile eMatabane sawubona ekhaya lamaphupho ngicela ukubuza chaza iphupha ke ukhanyisa ugesi ngiyabonga ukhanyisa ugesi she was keeping the lights on or turning the lights on. Number 1 ngokujwayelekile umphupha la ugesi uphawu luhluma ukhanyisa lusho ukuthi kungenzeka ngabe yithiyo yihibe noma amathunzi amnyama asesukile noma kade esuka kwabe sekusala ukukhanya nobunhlanhla empilweni. Amahubo 18:28 ngokuba ke wena uyokhela isibani sami Jehova uNkulunkulu wami ukhanyisa ubumnyama bami. 2 kwesinye kusho ukuthi iPaul lingavela uma umuntu ebuye ukugeza hayi noma kunemitha esebenzayo kunewasha esebenzayo noma ebuye ukuthola ideliverance. 2 kwesinye isikhathi uma ugesi uPaul uhluma ukhanyisa ngasho ukuthi ngenzeka uzonika abantu izeluleko ezinhle iqondiso ubakhuthaze uphinde ubanike nomhlahlandlela. NgokaMateyu 5:16 futhi akekho osotha isibane asibeke ngaphansi kwesitsha kodwa usibeka othini lwezibani ukuze sikhanyisele bonke abasendlini. Kanti kuyenzeka futhi number 3 uma uphupha ugesi uPaul uhluma ukhanyisa oluselikhombisa kungenzeka uqala ukuqaqeka nokuqonda nokuvuleka amehlo noma ukuvuleka ingqondo khona ukuhlakanipha okwembathayo yabona. NgokaLuka 11:34 isibani somzimba yiso lakho nxa iso lakho lifiphele umzimba wakho wonke ungukukhanya kepha nxa ililibi umzimba wakho ungumnyama. So siyabonga besibheka ini ukuphupha ukukhanyisa ugesi khona okuhle khona ukukhanya khona impilo khona impumelelo khona ukuhlakanipha khona ukuqonda khona ukukhanyiseleka. Siyabonga. Siweni phansi namatulu